Right. No shame. Shame, man. Shame. No, we're not. Okay, Yo, sure. hayizinja. Please borrow me the charger fast. We'll see. Hey, morning, Makhalabi. You two please Obvious. don't give Stewie any more to drink. He has to wake up tomorrow. Eish. Umuntu engikhathele namhlanje unkosi yami. Welcome to Ken Kahlomhlome Service News Soweto on the ones and twos. I don't This trust is your your boy, bye. Kabelo Paul. Kwabis. Yeah, ayikuthi kanjani urini fana nani yabona. But uwele izwele nuwele hlala zwele. Same time angicabi if nizo request abafethu okwenzakalani sina ngibukela kuphela nje nazangena mara. Siphi. Yeah, Dade, Yimfethu. wethalani? Hey man. Ayikuthi kanjani. okay, bye. Hayi, Eh? mnandi. Awusho. Aki makiza katabayita. Afika. Eh? Ngiyakhuphuka Eh? kusasa. Ubile kasi? Even nyali ngivayisa umusebenzi esigeke. Oh, yeah, mais. Ah, Ngiyakutshela noma uthi apha. afi. The Ngitsho on, man. ngivula. Eh? Yo, ngihlale ngayo. Iva ayishaji. Mama, nomfundo. Extension iplugile la. Mama cala. Hekubo vesti, Ngibona kawanzima nakudinjakazi ngiyavesti kama. inakwile mtafule. Wansiba kawo, kabona wenzi kawo. Yokubuka. Ngiyawubona. Ya, kawesh. Khatheka ungibona macala. Uzwile. Uyimameni. Kabuhlungu. Akabuhlungu kawo. Shapan. Flat. Zobona Nakho-ke ngiyazi. senye, hey, impintshako. Abona Ubonile mntwana impintshako manje yenza ini kanjani? uvelele mkhulu. Yeah? Uvelele wethu. Manje akangicabi ke. Manje akangicabi. Akasuke etsheni efana. Akacabi mfana. Uyakuzela. Akacaba. Canta Ya, ngithole i-screen uyawuzwa. bantwana basekhaya. Hallo banele. Fokubanele njalo. Faka ubanele. Ke khona kuma-viewers. Nomfundo. Hey, aluhlathi. Ayobanele. Bahlathi alike requesting. Manje. Hey, loya awuthi. Wena kawuvelele mntwana. Ubakufune ama-date. Awani, why mina ngakhuluma ngayo, uyokhuluma ngawo? Why angishaba ibhokodo? Ngathi ngiyakutshela ukuthi indlela yakho ukuthi nidlule. Nindlile kabani? Mapoto ngamanga, ngoba hlala ibhokodo tsamanga. Ya. Iyakhe. Hayi never, ana kutsona wayangikhupha. Manje wathi mina mele Mntwanami. Ova ngasacaba khamba. Kwavinza ezazinjani ka usafundiwa yena. Bona ka features. Ayi wena kanye kukhiphe nix.
ubona grades ayewukhiphe next. Ngono yabona la uthiyama ngakhipha ama-18 siyo ngithola ngakhipha ngimind shin cards fuck set-18 Shit cup yakuthiwa sekayenza ubuzalwane. shin card ngika uthiyama akuba le maunto akutse bona nna bona ngibona ntwana inyane le ditedi tse dikana o etsa jwang ntho tsae Unenje bengaka. cabanga you uyakuhlikela watlwayela straight awantwayela amfile Uvela straight. Mina kanye ngizithole izintonyana enjalo. Uyakuncaka lo mntana sekagijile manje. Sekakuzela ngamanye tip. hey Nami kancane nje ngomawashini kawe. mina ngiyablockana uthi amanginalanga lonke khona ayicabi Uyablockana. akushaka block ekuseni Mara yazi ka ikhenge. Abantwana laba ka inhle mina ka. Sahlala ngibuza ukuthi amantombazana abacaba ukuthi afunani ka. and uzobona ukuthi ngimblockile kushaya ngo-high bese ngiyakublock You can't plan a date ungenamali yokuya kuyo. Phela kanjani? awumtshela Ungenamali yokuya kuyo. umtshela cabanga Angithi plan uwile. Akakhipha imali si. akakhipha imali angisho ukuthi vele ufuna Akakhipha imali. Ukhipha plan date. sakayiplanile already ukuthi siyaphuma wena bhaleko ngoba Uthi mali ngakho. angazi athi ngimbuzi Uthi mali. Hello official Gazi K. Cela ujoin. Umuhle official. Outside. Ouvi. Quanta. Giftan kita. Azakali. imemithi uxa senda kubona hayi sende kubona khoza ikhonakala uthiyama Hayi sendama. akuthibi bo di-drugs bazosifundisa mara Sanibonani. Asaye bas. Oh morning, how are you? Ngishap mina. Hayi silavu. hayi ngikho right uhlale athi hey mina ngiyogeza hey bese ini kanjani Ka. Angithi ngitshela ukuthi uthi uhlala la ka. Hawu. azosiqhumele lamabhombu sishona Ayithi ubulile nawe la khambini. hayi ngiyabona Ngitshekile nosumagwatha. fele Andaba yazikhambani. Ezinye izinto mfana kumele sipline early ka. Nakhona kule weekend ngingavumi ka ubonile nawe. mukulate ne Ngokulate la mfana. Very very late. kwenzakalani yabona lamafuna aphumela ama-fridge atlisha manje benivula amakhamera Yo hayi baba yini guys. ngiyadlala Ahlali ho. wenza kanje Yamazi nge-cowboy. Ngokubuka cowboy hits. What's mina? Khohlwa. Ehlali. Manje nawe uma unomuntu wakho recommend i-date, u-expect ukuthi yena abhadale, manifika phambili okubhadala wena. Of course, like sizobhadala sithu, especially if like we've been together for some time. Okay my man it's ngibreakele down the scenario futhi manje ukhuluma asithi umfana ane ungitshela ukuthi ngayenzani umfana
ukhuluma nalo muntu lo uthona lentombazane bese lentombazane ithi kuwe ngicela ungicekele i-shin card yami khona iroko engifuna ukuligcoka mesiya ku-date andikaze nakhuluma nge-date makusho kanjani Futhi kuyobhadala yena. Angikaze nafika la. manje iroko lethi why mina mele ngithenge iroko No, ufuna uclearishin card ngesitayela ayikho enye. udakiwe ngiyambona nami uthi babo di-drugs Uhlala kazi plan. uthi babo crystal uyikeya katsebe Manje wena uzoyiclear. Okay. ngiyahlanya man why manje Ngiyabona. ubuza mina leyo question cause the question ibhekane nawe Yeah. ibhekene nawe Uthini hlala? Yeah. uzoyenzani nahlale kuleyo Ngabe situation Let's say yena uyuze ngeplan. Ngabe ngiyiclear. Baye dating. I wouldn't clear the cards. Ngiyamtshela nje ukuthi asikhulumanga nge-date and no. nami why mele shithi uyofuna ukubhadala i-date maybe usemaplanini uneplan Plan. Or ukutshela ngeyitayela ukuthi or ukutshela ngeyitayela ukuthi kumele umkhiphe like makahle ukuzwa ne angeke uthi uzobhadala i-date ihlola ukuthi ubhadala i-shin card ayethi Yeah. Pride is have pride. ayibo senze la yakho and Kaizer ngeke ucele mfethu umuntu nisakhuluma ningajoli somcela lezi zinto Akaw. sharp lo uzokuthi imali lo ukuza imali lo Yaka mina uyangithini hlale ne. Ezamantombazane mina ezintombazane wena. Mangathi no uthi kimi let's go out on a date. Ane. U expect ukuthi kubhadale bani masifika phambili. Be honest. Okay, let me be honest. If I was to be the one who suggested it, should you patala mina? Injalo nje. If we was recommend then patala we. If him then it's me. Ngizakatapu. utapule ntwana ka ngiyayibona ifamily Yeah. Ne-on. Yeah, ska recommenda ntwetu uhlola. So ufika ubhale cold drink. Ngithi nofika ngigezisha lapha phambili. Chaba Ubani mshut up. Ugeza nobani izitsha. Yaphuma yahamba mina. Uhamba kanjani? kumele sikhethe ngwana ukuthi plan lakhe Ncane. yena uhlile kabo plan Ngisangamshiyana ngefoni yami ngitshela ukuthi ngiyabona. hayi Bheka hayi mame. nayo leyo Ay mame. Ayithi ngimshiya ngefoni. Angeke ayithengise ngistaff. Ngizobuya ngizobana siyakabo abantu. kepisi Uyobhadala ngayo le phone. babisi kepisi awuyazwakala Uyobhadala ngoba ngayo. masuku Kaizer mame lazi umshiya ngani ukhumula amakawusi bese ucula ichiteki uyamtshela ukuthi aba amakawusi ngiyazwakala Angabamba amakawusi. Uyabuya manje. yabo amakawusi Ngami la kaya ngiyatshela beka ngicabangela ukuthi ngayenza lento leyo. Amani ngisukume ngithi ngiyazama ukuthi ngisho 69. Yo 69 ngishayela ngaphandle. Iloku ingiphethe. uyamtshela ama-toilet wayewa kunukela igrand Angeke angikhaphe toilet ikuma lapho. Emve base ngokuthi bill yenza. Ngiyasukuma. uzikhulumisa ngefoni Noqeda uziringisa ifoni Noqeda ukudla. Maqeda udla nje. Yeah, maqeda ukuthi play down fast ngiyamtshela ithi toilet fast. uyasukuma umfonele sowume ngaphandle ukuthi empeni kanti wenzani usadla ikuba isimele kwenzakalani Yeah, ngiyihlebo. uyamtshela sowume ngaphandle hayi uba isimele kwenzakalani usadla ukusabhadala ibhili kwenzakalani kanti Amfithu. Wenzani impilo yakhe? mengikhuluma no-anti wami uthi ekhona i-emergency eswaya sikubeke Niyeza guys, niyeza.
ayikhoza mfana awuwa banyana ngoba uthola unenkinga mfana. abalaka ditante mona Cha umuntu ufuna i-picnic makakuzela ngey'tayela uthatha nje umuntu ondlula nayo umtshele mina ngizokulungisa ngale yenja. kufaka ubhonyi Nayinafa ubhobi wo. Sawubona wenzeni? ndilekhathi yadingeka ibona Akase ngikhasi. thole isomani 1.8 Unayo. utakiwe utakiwe awutawe straight ke mona go na le bo di-30 so go tla bo di-31 Endoda yabona i-31. Efethu le nto leya lela planile ya di-plan Mantende. yile ngikhuluma ngala ngithi Ngitshele. Yo. bantu bayachanga Abona ukuthi kuyonyiwa la siyakhona. kumnandi ukuba yintombazane yazi Kakhulu kawo. La ku-easy ukuba intombazane kacafa. angcono mfethu bathi hayi le mina ke ngijule nale ngiyayifuna ukukhipha imali singakajoli sokufuna Ayabazi basi- lana bathanda ukuthi ungangiphanga. Yabona labo, hayi. Labo. yini engikupha yona This thing bafile. Ngintsha bafethu. Eka ngicava nje isikali. ubani Yamazi nje isikali sipha. the sky okay wako lo muntu osekaizer Yeah. hey Yini? Ay sobone ba. Abena sibani. Sobone ba. ngiyawubona ithamo na ngibona imanga kanjani ave imihlolo ayi de imihlolo Oh. ushebe asatshena Yosendile. ephone Yeah. ima Oh. Qaf. Yo. Uzwa thini. Can I add more? Athi can I add more? Kasho lento yamanga. Eyamantombazane uthi cha. Oh wow. Akithi ufuna i-drugs mona. Mina Angibona ngizela ngizodlala la enkundla. uvelelwe. Cha. Mara ungayenzanga. Manje kacha. Anginandaba naye uthiyami. Awakhe. Ukwakhe. Awakhe uthiyami. Ngiyasiza. Ayakhe mfana ibukele. Ay mina kayazi lo ngithetha amacala kayazi. Ay kaw, ano explain ay kaw. Explain yini manje? Explain labani. Yeah. Yeah. Jubi. Shubile kaw. Sugi. Ay kaw, Manje bayasanga. wala nga niya explain.
Mana afike kumnandi kulo department yabona. Ekhiza uyacava njengoba le ehute sithi ifuna into engawecava yini eda iroko neza athi iroko nezazo vai da muma basta hayi da muma ka bastati ya batlo mshabati tiranda oiza jwang Ayenza something. hayi unazi impahla asingimla amnenya lahela uthi yami into ezibhangi zentertain Uyagula wena. I like to be body drugs man. Hey I like to be body drugs Una mtu fetsa ukena nekhiza navali keke Hayi. What's 2? oh yazi ngimfanisa nobani khona ingcosi nyana Nobani? khona ingcosi mevana ukeke ngathi ngesigilo uyayicava uyayicava lokho sengikhuluma ngayo Ya ngiyayibona le. Yeah. ithi uye mina yazi Ani ngiyamsukela mfana. Mina ngithi yo ile yancosi Ayamsukela. ngiyamsukela straight ngiyabona nami ingcosi mina yangihlanyela le Ay, mina kanti mntana akuhlolela. Uyakuhlolela. Uyangihlolela ngiyambona uthi yami and umuntu unabazali awuthi yami enza kanjani abomama abantu banabomama bayakhera basesikolweni Lapho usafunda. Uthi ushaqe bani ka? angicaba ngimbuza athi ngimbuzi Wena siba. Awuzanga. Awuna uzwafi ka. Awuthabe trongo ka ne? itaba wathi bakubona yini yakho uthi bo something mona mutho untsa sayibo sigela so nna ke a shoga ke ni bo sigela Wena ubona poster ngayiske. Poster ngayiske. Sikhuluma during the day awungine takazi ngimnandi Hayi ka. Alo langelihle cela request aqavule ulangelihle sipali. Ngimazi from IG macala feed. singimbona Angabalika kaJoni ukazi. AkaJoni. ngimcavi kuyo Jack Mabaso umcaba Jack Mabaso Imphethe Jake Mabizi. Beke cela accept la. Acceptanga indle ukingi njalo. awudindlo so amazi into mabona abantu benza into eyiso neyitayela tayela Hayi. Bengizayishaya live kayazi. why ukhathele ngiyazamula uyibubisi ufuna ukusigwinya Uzile yo. Ulele ku TikTok. Ulele kanjani la ku TikTok? ubani uthulele manje Ngaqamba mama. Saqamba mama thulele. Ulele kanjani? ulele kanjani aphendula ulele kanjani uphendula la ngelihle Hayi mihlobo. Futhi ifoni yazipress. shuthi kunama boys kubo yawazi ama boys abhizi Nasho kunama boys. kunama boy plus vile kushaba u9 isikhathi sabo vele futhi bavuke baprepare kwesipana ngama 12 you understand Yanyiyo. Vuka ke ngithulele wena. Hamba yaphi? abulanga itayela yo buchiki Yena man. why it's so
Uzongena mntwana yakutshela. Kumele nje sikhulume naye kahle. Cela ungene lihle. Uzongena. Nanguri. Hey. Yambo. Ohlale mama watu wathi mahaba sihlufu yini. Hello. Akekho hello dictionary. Hello. How are you? Ngangibulise kahle. How are you? Oh, ukubulisa mina ukubulisa wena kwenzakalani kahle kahle? Ngibulisa wena. Lo angingibulisa. Oh, how are you? I'm fine. I'm also fine. Thank you for asking. Okay, let's all see. Awubulisi bani? Ngiyahlala unjani? Ubani? Ukhuluma nobani? Angikhuluma nawe man. Ukhuluma nobani? Sakhuluma nawe. Qalele phansi. Lathi akanabo. Qalele phansi. Ayibona ke. Uzongibulisa Grant. Thathi kahle. Angifuni ngisafuni. Awufuni Hayi cala kabusha. Ngiphendula. Phendula. Hello Kabza. Hayi Riri, how are you? Kabela I'm fine, how are you? Ngiyezikhuluma nabantu esingababoni. Abantu banama-boys. Amakasimboni yazi kawo. Abantu banama-boys. No guys. Sicalele phansi. Mina ngifuna ukuwela like. Uma uyasibona wakwenza kanje. Ithi ngitshela. Thina uyasibona, ngithi uyasibona siveze namakhanda. No, like ngiyakoyisha like Sure. guys isikolo sakhatha and kuyashisa for ukuziveza kuma-live. Thina sigoyishi. Thina sishi. Ngiyakusha mina. Uyaziswabela. Akazithembi. Ungayisho leyo nje ungalimi ngoba ngibonisile last ukuthi Athi sibulise last. Hayi last asibonanga ungelile. Abantu mina ngibabona abantu abangalayitanga amakhamera uthi samuni uyababona. Ngabona mina nawe siyabona. Ukamza uya ngabantu ifoni yakho la bekazothi okay usile wena. Hayi. Wena. Ubani usile yini loyo? Damn girl. Vela. So usingani manje? Noma ngaveza indlebe. Hawu. No, kumnyama la. Kunama light. Apply to kanti. Ina kunama light. Athi akuna ini? Athini? Angihalelang. I'm not in the mood. Mara it's not about ukuthi ukhalelo ka ukhalelang. Wawenza ngathi isimo ukhalelo light. Hayi. Why? Samantombazana mawufaka amaduku abashaye ekhaya yabo. Ngiyatshwa. Okulele inyaweni sobona bokuma ibhonzi. Sokulele inyaweni yesazi. Sesibona imibhonzi kabalumandla. Cabanga. Umuntu nomuntu ulala eyi-1. Enyaweni zani manje? Yeah. Vela ke. Thina uyasibona uthenga i-headboard wena na. Olokuthi mina ngi-headboard yakho. Mina ngifuna ku-balcony. Awazi? Akwazi? Uyadlala wena. Uvuka ku-balcony mina. Okay. So, singumuntu mina ngama-headboard nami. Vela. Ngathi sikhathele mina ngikhathele yini. Ngiyashisa like. Ne. Go hot. Akakhulu. And like the way Vela ke. Athi ku hot or athi ku hot. Athi kwenzakalani?
Uyo hot okubuhot. Yazi. Asitshela into yakhe. Like go hot and nami hot. Asikuboni thina ukuthi hot. Hayi. Hayi thina Thomas. Abangazi bayazi. Abangazi. Khona ama-catfish. Khona ama-catfish. Khona ama-catfish. Yalazi lelo fish lekati. Mina ukhe wangibona ungazi nge-catfish ngoba ngizivezile. Ngizivezile lana. Umuntu umvela kancane usheshe umkhole. Hayibo. And angazi why mina sikhulume ngabo ngizi. Wangaveli manje. Wangaveli manje sibona. Sibone something. Mebukusiso wakho uvelile. Ama-tactics, amantombazane. That's all guys. Yeah, yena vele le day ngingahlela ngayi-1. Yabe ngihlanda usisi wami. Kanjalo nathi, nasisho kanjalo. Le day bekuvele mina. Asazi vele. Nokho asiphiki ukuthi mohlele sisi wakho. Uzasazi. Yabona lapha phela. No. Asimbikizi. Vele asimkhawunte 1 2 1 2 tara ave. Ngifuni guys. Phela mesithi 1 so negative va. Tiphi, amsendela invoice confidence. Ya uyasukuma nguzwa ngathi uyasukuma. Hawanta usukuma. Spicy confidence ngithengisa confidence R350. Akazithini. Yeah, but akazithini. R350. Angisendele R350 ngimkali yanto. Yashisa for lento eniyithayo. Ngiyengiziveze kushisa kahle. Thina sishi. Wow, uthini ngathi? Thina zivele kanje. Kanjani isicuka bo vest? Uyambona ukhizi ushaya vest. Asishi kanjani? No, there's a difference between uyashisa nokuthi uyashisa like uyasha like. When ukhuluma isiChina asikhulumela into esingayizwa. Unomuntu sisi China. Ubani usenginomuntu ngihamba yini umbuzo relate yabona ngizothi ubuze awuthaka uma engafaki ivest akacabulisa angifuni out nami ngisho kanjalo thabani ifuna amantombazane awamamile amantombazane awamamile hayi wena ke aphendula into zawo plus lo vela ngamabili kawo and ngibona kibaba stubborn. No guys, it's ngitshela like next time mangitshela ngizoziveza like nalast usho kanje hayi angisho kanjalo kunama ngoma everyday vele usisi wakho hayi akukho ngimele ngingeze ngoba ngiyanywana ngizumbhunzi ke hawo thonyenze kahle angeke kubazi laba hayi ndoda hayi guys ngithi singaxoxa ngamakausi aniyenzini asihlale singaxoxa ngamakausi ulala ngamakausi ilala ngamakausi simavele yengubo zinyawo mangela usangela cabanga ekeza cabangulele ne maybe kade azoshaya sleep over uyaphuma uye toilet mawubuya uthola imini yakhe ihleli kahle okusabukho ngaphandle kwengubo cabanga into yakhe ibambile ene lo muntu uzivale ngengubo hayi
futhi nina nikhe na-experience ala vele mntwana lo. imibhonzi kuphela ihleli kanje. Ungaphela Tanya ngayibuza ukuthi baba yini manje wasela nabafana kwenzakalani? Kwenzakalani? Hayi. Hayi, like akavela nginayo awuzovela i-pride. manje uRivika No, nginayo i-pride. angasacela manyawe hayi yabona lawo Awuzimlungisela uRaven, ngiyomtshela uRaven epride. Hayi, mina nginayo i-pride, angifuni ukutshelwa ukuthi ngibe Asasizwa nayo ngawe. ngoba nginayo. siyacela sikutshila nawe wawenza ngayo Hayi, nami kuyangifuna ngiyangitshela. yo sisi Hayi ukuthi akafuni ngoba akafuni cause simazivumi. Angithi ngitshela ukuthi uba lumandla ukhona. oh isithindi Wena usekhasini lami today. And umalumandla usebenza i-construction ucoka amabhuku the whole day. Uyayicaba inyawo zalezi umuntu empontsini wani ushanga amakhonza ayi-4. isithende Nalo lapho uRaven uzoziveza une-pride, uzoba ne-pride. Into zakhe uRaven. Into ringena kankani because bakabelwa ha ba re femisiyo baphela uqale live afitha moya ukini kujuthi nina yasiphaphela. oh wena akavele la awubonise usuku uthiwa Awumboni thona le pride la. ngangesi dumela Ujwani? kuteng kaitho Kimnathi. Ubwala manga ubwala. Oh. Hi. how are you I'm good and you? sharp tune Come on Raven have pride. yeah bakwazi Raven aziveze uthi ngibe ne-pride. awumuntu Let's kubiswa lead njalo by example. Raven have pride man. I cannot proper lighting Wena. Ucalile wena. I cannot proper lighting Yabo cabanga siyafana mina la kumnyama yena kana-proper lighting. Mara wacaba So, vele. next Wacaba time. vele. At least wena Raven wacaba kubayisa confidence ka 350. sharp tune uzovela uRaven kawo khohlo uRaven uyathanda ukwenza ngathi manje. ngimela Vele kawo Raven. Uyicela nezi snacks makabona abantu. okay ene inkinga yona ni nje ene milini Okay sisi. sharp sisi Hayi uyabona usimisela lapha ya. akavela akabetha lighting makawucala Ulayitini light. uthanda ko light le torch Awundo. riri ubona uthiwa riri Yena wayeningamenzeleli i-countdown mina ningenzela ama-countdown. Raven uzoyilight camera usaphethe ukuphapha. bheka sabenzela uzela kayo awa Raven vele bheka mayaqala. 1 2 1 tada weveza wow Raven 1 nomveza 2 lehili. 1 tada tlesa wow Asayisebulehitla. yawa Kada wait. Kana ke mang o le a fetsa kabelo mo a sa le puntsunong. Kile Ari batse re sa ba boning wa tseba ke. no ska ngiphaphela wena. Akuphapheli. Ke a uphaphela kubua nnete. Futhi sorry. Inkinga ya hao problem ya hao ya nung mo bana. Kuri no re bona mazinyo namehlo kuphela. Ya nung na re shwela ntwe wena nkanyisa. oh Click at least like the funny yakho. Ya nung re shwela ntwe nkanyisa re shwela ho wena la itile camera. E dula ila itila o today you show la o uthi now. Have pride nkanyisa. Have pride. Have pride. Nale pride. Have pride my dog. Nale pride. O na le wona na pride. Na ke nna le yona pride tshum ke tswa fa lata. Eh? Ke tswa fa lata ring light. Ring light sentse. A nkere ke batla proper lighting go mpona pila. da man O ring ring light light sentse ka u. tsa mapila free
Atufuni ring light. Ene ka bela ke tlo shapa ka twist light or get. Akucile. O batla ring light. Yeah. O tlo inka kae? Ke na le yona mos. O light ke. How wa o etsa so? O rata o ketsa motho o sutlheang. Sa etsa so, light a camera. Esuhle ga vele kante ke eng ka lona. Ai. Ska etsa so. Sutle ya kae? Itsa bo sutlhe. Subscribe ne Sutle ya kae? ba. O bitsa sutlhe wa mbona. Ke masutle yang hosi. Ke nna. O sutlwa keng? Yeah. O sutlwa keng? Ke bathong ke provide. O so wa bona batho. O na le rata attention. Excuse me. Efe. Mkhulukutu, light mo. Mrs. K. Kutu urama. Wena mkhulukutu. Bae. Au sa jwayela ne. What? Susla. Yang kecil. Macam saudara kalau rakus. Hosi. Be careful. Tapi lah kalau kau pada cuma. Hai baba. Wabon. That's why I never appreciate it. Wah, ukalalan man. Katheni. Khali. Mau kata tu wakala. Wow. Angikhathele ngakhaya. Wow. Yana wena namhlanje uvezile lekhanda lawo. Elama ngithi. Yo ha. Ori. Ha lekhanda lawo ali cute hle. Kubutse. Ke batla go botsa. Yeah. Kubutse na. Nka squad ke. Yeah. Ya o kena kae? Ochona. Taman kitse go botsa. Kitse go Tap botsa. kabela ngendawo tap. Ke mang o kotang Ha no? ke kene ube. Sakafuna ukukwata manje. Manje kwenzakalani ngecamera yakhe? Ivale Ene ngomgodi. ngimbuza ka. Uzivezela amakhekhe lo muntu. Jinja me. Tap kabela ke kene ube ne. Go phaphela. O go swa bona batho. Elihle. Ukan. Wenza. Hey. Ngikam. Athu Raven ikhami yenzeni? Nthati usayetsa so, wa wetsa so. Southern 2 snacks. Nthati. Kena about 2 minutes. What was?
Ju. Akukugain in 32 seconds. Raven uphumeleni. Hayi Raven. Hlula amehla abantu. Oh. Oh, chef. Come on, chef. Uye blosi. Aish. Akinten thathi mntwana ka relax. Wamcaba nithathi. Dumelang. Jwang. Ke sharp lolo. Morning. Athi. King ka go jabo wetsalang. Ja bo di candle. What's going on? Pistachio. Oh, king in sweo. It's a chocolate from Dubai. Eric, oh. Kina yona mo freaking wa tsava. Eric go bond. Hello Ntati. Nekile go ma oledi la bo Sunday ngo. Shit. Jai utswitse. How are you Ntati? Fuck. Sharp bana. Skebeko. Ai skebeko stiti ka na mo. That's all. O ka se go luetsana. Ara nka se go luetsana ka utlwa. Atsaya ka se khone. Nna kwa tlotse ba wa. O like camera. King nka se go luetsa aka utlwa. Why? A etsa so. Mara go boditse go ke shy mos. Ngibuza lokho na. Na motho mo ntlo shy. Motho shy. Have pride. Come on, man. Lena ke live. Kabela gini? Lena ke shy. Sambona ke so. D. Urula guy. Newlands. Newlands antat. Guy. Newlands. Tadi ka re type ya ka ndona ka. Go letse bo maka. Manta ba le banyana. Newlands. Khona ka ye Joes. Mafik. Ntati go bola camera. Mona ke batla bona dithathu tse. O tseba ka rata banyana ba dithathu bene. O ka se di bone mos. Why kanjani? Cause ke apere. 20, yeah. So in order hore ke ibone tshwanetse o hlobole. E seng ka mkho mara like di mo matsong. Oh, fela. Le mo lutu. Wa tseba ntsha tikrata banyana ba di why ke re ba banyana ba dithathu. Why? Like ba yang Ntona mama thathu. Ke ntse o amathathu o tshaka ka re post batse. Yeah. Ithathu 6 ka ndona yami. Kahle kahle penny spice mfana. Inthathi ka camera. la njuda witse. A go jutsi nna bele ba Tsi ba bona sometimes how le o batla o be Ke ntse no. yo we. Yeah, that's nice. Izulu phezulu. Mr. Nation TV Korel kuduza abanye iphethe imendlela esindaba phansi. Izulu phezulu. Ye us. Uri. So sometimes Like ubezikhala kuphela. isathene something. O le khitla. A bila tsi khitla.
Andlalise kayi-2 lithi vuvu. Awu. Nka se kgone. King go bala maoto. Sobona imipotsi kaMalumandla. And uyazi abomalumandla basipana bo-construction imibhonzi ithi ngapha imibhonzi namakhonsi abo-my 4 lashisa phela ikuzo. Awuzovela manje Nthathi ngasabona. Guys, nka se kgone go serious. Nthathi careful wane ungisendele number yakho ukubona until ithathu utse. Okay. Yeah. Vele setshenziswa. Cala. Naka usuqile. Hey, Kaizer, sharp. Ke tsa mamos. Korobala. Abantu abahle baso awubazi. Ulokubala ngomfoni la boyfriend. Ngone. Korobala ke na boyfriend. Awusina boyfriend. Wasna. Kumele mina uthiyamo nayo ngisho ukuthini. La re heta mos. Boma. Bona ba shimane. Shame. Kaizer. Kumele ukuthi in kanjani. wena ufana nani? Katamele mina vele sekile teng Nthathi relax. O tla bua se re bua vele ka style selo. Bye guys. Also Newlands. Yes. Ataye, lena also. Nka se Wa kgone. sho catfish. O sa re njotsa catfish. Next bien. One confidence is key. Omtshela. Ke ayipayisa confidence wacaba vele kubo 350. Somshanga special. Somshanga special ngisasa umtengo 150. No bahlaya also. Vele Nthathi utsenthwele bara 40 PM. Ke tla go sendela. Yeah. Vele Nthathi. Nthathi uzosinda yazi. Chef hlalahlekile chef umsebenzi wakhe ukulaga. Sala phelile. Okay, Nthathi wakho Newlands. Lapheke ngalelo Vele Newlands ayikofere yazi vele kayi noma side wethu. Yeah. Ngibheka minutes. Ngane on. Newlands seduze ke. Chef Master. Nthathi uyangikwatisa mina akafuni ukuvela. Nthathi Bheka uthiyamo. Ngicava Randbeck iva. Randbeck uthi ngingana nginyawo eRandbeck. Kula. La. minutes. Thathe. Team Tam. Awusi Nthathi. Makabela ngithi Uyotamela ubenzela. sasima ngithi uzozwakala miswima la azoswima. You understand? Mame. Uzodora ya mame. Mele thole simcebo address azokala soswima. Sumbona kahle. Vele nje zamzonzo ubhukuda ngase. Sumbona kahle. Izobona kahle. And then nabangani bakhe bayajabula. Uzovuza namathathu. Azovisa namathathu. Na. I know when. Utswile re tla o jwetsa jwang utswile. Akene Oh, usongena kanjani aphumile? athi simpaka explain Information grand. athathe information bese hamba makafuna wayenza kanje. And asikhuluma nabantu esingababoni mina light camera somtshela ama details. Waropa. Waropa. Ke ropa jwang cause tshwanetse go gawa ga sa etsa jwang tshwanetse go bona Ke re bolela.
Light double camera mo lo We take it join and then utambuza. ujoyine ulight camera. Ngantona king una selective hearing. Wa rata ish ne? Yeah. Kwa komitrend. Ni. Kiyo muso ke ba mo jwetela nna ka re ke mbuela se China. Yeah? Yo. Eish. Kiyo mkulukutu o khutlile yi. Intact. Vela ke re tshwanetse re screenshot ga o kena da ke tshwanetse re tsebe re be le snepe sa wa bona. Satsari ba bona. Mara ke seo mos. Tshwanetse re screenshot live jive wa bona hore tlo kgona ho baka da gate mo ga o fitla ba sa o roundisa. Yo. Because Nice if bone. wa bona a re ba asifuna afike la bese bayamroundisa gate yabona case. Uzama ungoba ne. Waha. Khono bona bya. Polelang ke re we take it Tsona join. etsang. Hlahisa tsebe. Ga ke khono bona. Nko ke a bona tsele mona nko. Oh, utse simtshele information mamela tsara. So chonke sunanjakhuzo abantu. Understand? So chonke vele Saturday kana ne plan vele re Okay. Ngasi dia ya. committee. By Eri. Okay, les ambos. Yeah, ne on. O tla ditšhomi re tlo swim. Re tata ska wa. O ska bua fe. Saturday mo after ka usana. Yeah. Hayi futhi shushu lwane on. Sure. Ne on. Truth. Well, my life will never be the same. Come in. Ngwenya. Kambani ngwenya. Saturday. Yeah? Uyayistema Saturday. Sharp. Uyayistema Saturday. Fit. Busy. Nangu stuck in. Akangeni into yakhe.
connection yethu so. Now you're club. It's because I need. But it's baggy. Kusasa. Right? No, but like, they literally telling us what time. Ten, 11. Yes, roughly. Then 12, 7. But also, it's in your mind. Akhona ukuthi ungaphinda. Yeah, anybody can. Does it look that dirty? No. No. But no. Azoba inakile uzoba phapha. Uzoba phapha ne? Serious. Okay. Awuzoba inakile uzoba phapha.